ngokuba uJohani wayebhaphathiza ngamanzi, kepha mina ngizakubhaphathizwa ngomoya ongcwele kungakadluli izinsuku eziningi. Khona labo ababebuthene bambuza bathi, Nkosi, usawubuyisela umbuso ku-Israyeli ngalesi sikhathi na? Wathi kubo, akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu uBaba akumisele ngamandla akhe. Kodwa nizakumukeliswa amandla umoya ongcwele esefikile phezulu, nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Baba wethu ongcwele ekuseni, Nkulunkulu onamandla onke, Nkulunkulu ophilayo, Nkulunkulu wethu ongcwele, Nkulunkulu wethu ongahluleki, sesikhona kule ndawo, Nkulunkulu wethu onamandla onke. Iphilile izwi lakho linguqobo, Nkulunkulu wethu ongcwele, angase liphume libuye phezu kwempilo zethu lungawenzi umsebenzi opheleleyo. Nkulunkulu wethu onamandla onke, khuluma ngenkekazi yakhe ekuseni, dwala lethu naphakade, khuluma ngomgcoza wakho Jehova onamandla, khuluma inhliziyo yakhe ekuseni, Nkulunkulu wethu ongcwele. Baba, sesilindele ukuzwa ukukhuluma kwakho kulesi sikhathi. Baba, sidinga wena kulesi sikhathi. Baba, size kuwe kulesi sikhathi, Nkulunkulu wethu onamandla onke, Nkulunkulu wethu ongcwele. Funisa yonke imimoya yonke ihlaselo yamadimoni engazama ukubelana nezwi lakho kulesi sikhathi. Baba, se-arrest egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu omileyo njalo uguquki, uthembakele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sinikele udumo lonke kuwe, sinikele inkonzo zonke kuwe, in Jesus name, amen and amen. Ngicela ningiphe inhliziyo zenu bazalwane. Angicabanga ukuthi ngizoba mude, ngoba umoya ongcwele uzozenzela lokho afuna ukwenza. Isihloko sami sithi nizokwamukeliswa amandla. Nizokwamukeliswa amandla. Umbuzo-ke ungathi siwamukela kanjani amandla? Impendulo ithi hlalani eJerusalema. Siwamukela kanjani amandla? Hlalani eJerusalema. Ngaleso sikhathi iJerusalema to them was physical. Kwakufanele bahlale eJerusalema, kuthiwa babe nekamela eliphezulu la babehlala khona noJesu. uJesu was saying to them, hlalani ke lapho kulelo kamela and wait insukwana. Umuntu funda le chapter yonke lithi babenyukela na ku chapter 2 la besebemukeliswa khona lamandla, babenyukela babefika eJerusalema, banyukele kuleli kamela babuthane khona, not abapostoli bodwa kodwa nabanye abesifazane, which means ibandla lonke lalihlangana likhuphukele eJerusalema, likhuphukele ekamela eliphezulu, lihlale lilinde, bavule inhliziyo zabo, badumise uNkulunkulu. Yes, Lord. Wait for isethambiso ababasithenjisiwe bayikholwa into uJesu atshela yona bayenza, bathatha amaposition, bahlala balinde. Yes, Lord. Njengoba bayalinde. Nkosi yami. Anyakuzwa. Wathi abahlala eJerusalema bangasuki eJerusalema. Yes. Ngoba khona into umaqhubeka uthi lamandla baseliwamukele izoba ngofakazi bami. You cannot testify about me ningawamukelisiwe amandla. Hallelujah. Into engingayenza niyenzela uNkulunkulu ningawamukelisiwe amandla. Hallelujah.
nizokwamukeliswa manje ukuze nibe ngofakazi bami. Angikwazi ukuba ufakazi bami noma nihambe nami nayibona imanga nayibona izinto, bathi angikwazi ukuyofakaza nibe ufakazi bami ningemukelisiwe manje. Umbuzo wesibili, i-practical lento yibufuna inhliziyo yakho. Hallelujah. This thing is practical. Yes, Lord. It is so practical today. Right? It is so practical. Yes, Lord. Inhliziyo yakho. Lithi iBhayibheli wabatshela yonke wathi nizogeshwa amandla. Ipoint lami lesibili lithi amandla lawa awokwenza. Number 1, anikeza ukunqoba ngaphezu kwesono. Yes, Lord. Lamandla into eyenza isono singanqobeki ukushoda lamandla. Hayibo. Hayi. Elokuqala ipoint lokuthi niyoba wofakazi. Elesibili, for victory over sin. Yes, Lord. Ukuthi ukwazi ukunqoba isono. Yes, Lord. Awukwazi ukusinqoba isono ungawamukeli isono manje. Hallelujah. Into eyenza abantu babhubuzwe sonweni ukushoda kwamandla. Hayi. Into eyenza abantu bahambe bakhathale ukushoda kwamandla. Kodwa uma bamukelisiwe amandla, uma bagcwalisiwe ngamandla, it gives them victory over sin. Hallelujah. Okwesithathu, amandla ngaphezu kaSathane namadimoni akhe. Hallelujah. Uzohamba nabambalwa kakhulu. Amen. Amandla ngaphezu kaSathane. Lento eyenza masibiza igama likaJesu kube khona ukunyakaza embusweni wobumnyama. Yilamandla kaMayengwele esakwamukeliswa. Hallelujah. Akiswa ngawo nisakwamukeliswa amandla. Hey, my God. Nizokwamukeliswa amandla. Iphuzu lami lokugcina, siwagcina kanjani lamandla? Uma ufunda izilenkosi encwadini yabaseFeso chapter 4 verse 3, ningadakwa iwayini kodwa gcwaliswa, be filled ngamandla kaMoya Oyingcwele. Okusho ukuthi lento yokugcwaliswa ngamandla akusinto ya-once off. Uthi hayi mhlangisindiswa ngagcwaliswa, but isikhashana nesikhashana uyadinga ukuyogcwaliswa. Hallelujah. Kukhona into engifuna niyibukela mfundisi, ngithandela halfway to lapho bese uze nebhodlela lamanzi. I-practical lento uvula inhliziyo yakho, akhona lamandla namhlanje uzogcwaliswa. Uzohamba nabantu. I'm saying akhona lamandla right now right here ovula inhliziyo yakhe uzowamela imyeliswa azathola i-evidence yokuthi kwamukelile manje. Sithe lamandla anikeza uqoba phezu kwesono. Ake sithi isono lesi. Vula mfundisi. Angizukwayeka achitheke bazalwane. Thela amanzi. Manake. Kwenzakalani nabazalwane? Uqhubeka kwenzakalani? Uma kuqhubeka ngithela kuzogcina kwenzakalani? Kodwa kuphuma yonke lento. Nayo into uNgcwele afika yenze. Ma efike empilweni yakho. Hallelujah. Ufika ukhona izinto ayikho. Uthakatha. Yina makhathasaya. Afika ke akajaha
As long as uvulile uzaqhubeka thela. As long as thela usita ngesikhathi. Usita ngesikhathi. Usita ngesikhathi. Hey! Usita ngesilangwathi. Isitwa yini langwathi. Isitwa ngamandla. Awamukele. Hallelujah! Ngizobongeliswa amandla. Umumangwane sefikile. Yes, Lord! Kodwa ngaphela ningadakwa iwayini. Kodwa njalo nibagcwaliswa. Ngamanye amagama, njalo nibavula. Nimthethela ngene. Nengathethela. Kunasinto izophuma. Nengathethela. Kunasinto izosala. Ngoba ezinye izinto sihamba nazo siyirhudula. Asinamandla. Kamoya ongcwele azosiqhathaza. Hallelujah! Yingakhona evangeli lethu kungathandi bonakala. Yingakhona enkambo yethu kungathi ayiqondakali. Hayibo! Ushoda amandla. Ushoda amandla. Ushoda amandla. Kodwa nizokwamanyeliswa amandla. Umoya ongcwele sefikile. Nizokwenziwa amandla. Ngicela aba-5 abazokwamukela la mandla right now right here. Hallelujah. Oh,